ukuwa kwendoda nokuvuka kwayo kulele kumfazi. Umfazi uyakhona ukuthi mayefika empilweni yakhe afika ashintshe yonke into, akushonise phansi noma akuphakamise. Kuya ukuthi uthola umuntu kanjani. Okwakho ke ekufanele ngikutshele khona nje ngoba umfazi uyazi ukuthi ubanjwa wapi. Thina amadoda uyasazi siwiki masenzani. Uma ususelawini ndoda amehla kuma esebomvu awuvumi lutho obuzwa yona futhi awuthembisi lutho nocelwa khona awuvuli umlomo stalo nje. Umuntu ofuna ukubuza into akakubuze nje akaphume emegcekeni mayefuna ukubuza. Ngeke umuntu ozokubuza into ususelawini amehla esebomvu. Ngoba umfazi uyazi angakubuza nje umbuzo oyinqaba. Ungawunake nawe athi nje konje uthi baba wathenjiswa malini ngokwedlula kanozinto wesizwe emhlabeni. Uvela uthi wena igidigidi mama. Igidigidi. Athi angizwa, hayi uthi akezwa uqophile wenza into leli igcizelele. Uthi hayi isiwaba zindodla mama. Kwaba zindodla. Awunakile. Uthi kusasa uthenga iphepha ubone isihloko esikhulu esinesithombe sakho kuthiwa obefuneka kanzima usephumele obala. Sekushiwo wena uyisho lo ngomlomo wakho ngoba indoda mase kumnandi umqondo uyahamba. Awuvumi lutho uma ususelawini obuzwa yona futhi awuthembisi lutho. Umuntu ofuna ukukhuluma nawe kame ebaleni acelele lonto noma ibuze.